Uthokozani lolo okhulumayo, amazi ukuthi uqhamukaphi, uqhamuka wekhowe, bese ekhuluma yonke lento ayikhuluma ngami. Okokuqala, akangicele mntanami ukuthi abizwe ngami isakhiwo. Okokuqala nje, ange ngisho ukuthi ngicela ukuthi abizwe ngami, akaze ngisho lokho. Kangethukanga-ke nalapho uShenge engibiza ngoqhibukhowe, ngivele ngahleka ngoba bekuyinto ebengiyilindele. Ngiyamazi vele ukuthi lapho edlulisa inkulumo, eqinisweni selokhu ngiqalile ngimkhumbuza amaqiniso awaziyo asebhlungu kuye namuhla, asemvusela imnjunju eqaqambayo ngalokhu okwakwenziwa nguye esesemandleni. Okokuqala wathi kangaziwe endlunkulu, kangisiyo kwasendlunkulu. Kakungiphathanga ke futhi kabi lokho ngoba nayo nekwabo kaButhelezi. Lapho ngifika lapha ekhaya, nxa ngamukelwe ingonyama eyinkosana yethu, ngamukelwa ngabakwethu, kwanele lokho ngoba vele kangihlanganise lutho naye. Kangizukujatshuliswa ukuthi ethi uyangazi. Nxa ngaziwa nguye ngizozuzani? Ngiphawulile futhi nalapho ephendula uShenge ethi yena kakaze atshele umuntu ukuthi makuqanjwe ngaye isakhiwo. Sengithi ke kuwe Nandi Ngamundi, ongadliwanga abantu, odliwa zindlovu zakanobamba, Shenge sowalisa, ngithi ke indlunkulu awuyiprove wrong ukuthi kangitshenanga muntu ukuba makaqambe isakhiwo ngawe. Ukhuze nangu Ntuli egila umkhuba egameni lakho, ukhuze nangu Ntuli edelelwa inkosi yomhlaba, isilo somhlaba uJininindi egameni lakho, umtshele ukuba makawukhawuke lo mcimbi ungaqhubeki. Nawe futhi Shenge, esigabeni sakho umkhuze ukuba engakuphahli ngokuthi makakugibeze phezu kwesilo sasondini, ekukhwezwe phezu kwesilo sasendini ukuba makuxetshulwe igama laso kufakwe elakho, njengalowo ohlale eyibiza ngondunankulu kaZulu nobukhathalele ubukhosi. Khombisa kulokhu ukuthi uyabuhlonipha ubukhosi, uyasihlonipha isihlalo ngokuba unqabe uthi "Not in my name" nxa kuwukuthi yinto lena ongahlangene nayo.